Ivangeli likaLuka, isahluko samashumi 22, amavesi 16 kuya kwele-17 lifundeka kanje. Ngokuba ngithi kini, angisayi kulidla ngempela lize ligcwaliseke embusweni kaNkulunkulu. Wamukela isitsha, wabonga wathi, "Thabathani lokhu nabelane." Wamukelekile kumnikelo. Njengoba uJesu ehlala phansi nabafundi bakhe esidlweni sakhe sePhasika sokugcina, usho amazwi ajulile. "Ngeke ngiphinde ngilidle lize ligcwaliseke embusweni kaNkulunkulu." Ngakho uJesu washo amazwi abalulekile. Lesi akusona nje isitatimende mayelana nokudla noma isiko. Kuyisimemezelo mayelana nomsebenzi wakhe kanye nokugcwaliseka kwesikhathi esizayo kwesu likaNkulunkulu lensindiso. Isidlo sePhasika esasiyisikhumbuzo sokukhululwa kukaNkulunkulu kuka-Israyeli eGibhithe. Manje sase sifinyelela ekugcwalisekeni kwaso kweqiniso nokugcina kuJesu. Yena, iwundlu lePhasika, wayesezonikelwa, futhi ngokufa kwakhe, isahlulelo sikaNkulunkulu sasiyodlula bonke ababeka ithemba labo kuye. IPhasika, namawundlu alo negazi lalo, laliyisithunzi salokho okwakuzokwenzeka. UJesu wayeyoba iwundlu, umhlatshelo wePhasika wangempela wezono zethu, egcwalisa umthetho nabaprofethi. Njengoba ekhuluma ngokungaphinde asidle isidlo size sigcwaliseke embusweni kaNkulunkulu, ukhomba kukho kokubili ukunqoba kokufa kwakhe esiphambanweni, nethemba lekusasa lokuphila okuphakade kanye naye embusweni wakhe wenkazimulo. UJesu, owamisa isidlo seNkosi sakusihlwa nabafundi bakhe, wabanika isinkwa newayini njengezimpawu zomzimba negazi lakhe. Emisa isivumelwano esisha, esibekwa uphawu ngomhlatshelo wakhe ukuze kuthethelelwe izono. Lapho ethi ngeke aphuze isithelo somvini kuze kufike umbuso kaNkulunkulu, ukhuluma ngesikhathi lapho, embusweni ozayo, kuyobe kungasekho isidingo semifanekiso. Siyohlanganiswa naye ingunaphakade, sigubha hhayi nje ngokumkhumbula, kodwa ngenjabulo egcwele yobukhona bakhe baphakade. Asithandaze. Nkosi Jesu, siyabonga ngokuba iwundlu lethu lePhasika, ngokunikela ngokuphila kwakho ukuze usikhulule esonweni nasekufeni. Sibheke ngabomvu usuku lapho siyohlanganiswa nawe embusweni wakho, sigubhe nawe kuze kube phakade. Sisize sikhumbule umhlatshelo wakho ngezinhliziyo ezibongayo futhi siphile ethembeni lokubuya kwakho. Ngegama lakho, amen.